Usephinde waboshwa uJub ohlelo odlala ku DStv neJola 99 emva kokuthi ethumbe waphinda ukhomba ngesibhamu udriver weUber emva kwengxabano ababe nayo wabe sevulelwa icala waboshwa. Kanti oyintombazanyana obesebenza kwamanye amakhadi aleshophu kaHyundai usuxoshisa ekwenja emva kokuthi ethenge imoto zaze zaba u4 wabe esibhalelwa abaphathi bekhampani bathi intombazana ngiyasakwazi ukusebenzisana nawe ngendlela owenza ngayo. Uphakela umthakathi umamenzela ukuthi umhla ka16 June uzoqala umkhankaso ovala amasonto abokufika oMan of God neziphaza shop zabadayisa abokufika umuthi omkhulu bemali esheshayo. Onleli ukhala ngomkhwanazo oqhambukela indabeni zakhe zobukhosi nokuthi umkhwanazo ke wazama ukumqhatha neNIU uthi umkhwanazi akashaya ngo38 bullet asazi ukuthi ibuphi lobukhosi umlisa lo akhuluma ngapha. Mbukeli siyabingelela amqeza namhlanje ngoba lishonile ngenazo indaba zalo. Siyathemba ukuthi usathokozile lapho ungasekhaya nathi kuhlala kwentokozo simbukeli sihlale kanye nawe kulezi sihlale siphathele ngoba lishonile ngenazo indaba zalo. Njengoba ke mbukeli siphathele zona ke ihloko asiqale la siqale khona kweluka Jubu udaba. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi uJubu njoba sithi usephinde wakhalelwa masonto asigonela noma waboshwa kulandela ukuthi ethumbe waphinda wakhomba ngesibhamu udriver weUber emva kwengxabano ababe nayo. uJubu akaqali ukuthi aye ejele noma aboshwe njengoba wake waboshwa kuleminyaka edlule eboshelwe icala elalibhlungu kakhulu njengoba wayeshayisa izingane zaze zaba u8 noma ngaphezulu ezinye zashona ezinye zalimala kabuhlungu endaweni esibizwa noma estradini esesibizwa ngokuthi iJubu Street esiphakathi kwemapetla neNaledi. Bayawazi ke lomgwaqo abantu engikhuluma ngawo abahlala eSoweto ekakhulukazi noma abazi iGoli. We have arrested a 45-year-old male suspect on 3 charges. The first one being that of discharging of a firearm in a municipal area. The second charge being that of kidnapping, and the third being that of defeating the ends of justice. According to a preliminary investigation by the police, there was an altercation between him and an Uber driver, which led to this particular suspect firing a shot in the municipal area. We can confirm that our ballistics experts and our detectives are on the ground where they are investigating this particular incident. The suspect has been arrested and he will appear before the Germiston Magistrate Court on Monday morning, where he will face the 3 charges, and I think further details on this particular case will then be elaborated further in court. Sidlulele phambili siphathele udaba olubhlungu olutrendayo laphana enkundleni zokuxhumana olwehlisa unyembezi lwentombazane eqoshelwe kwenja kwenye yamakhadi lashophu kaHyundai ngemva kokuthi ebikade isithenge imoto zazi zaba u4 izithengela yona nayo ithi yaziphakamisa noma iya-achieve. Abaphathi bekhampani babe bese bebhalela bathi cha ntombazane wenza kakhulu angesakwazi ukuthi siqhubeke sibenzisana nawe ngendlela wenza ngayo. Yabe isiqoshwa kanjalo yaphelela umsebenzi. Intombazane yalichaza ke udaba la ithi yona ibingazi ukuthi kanti ukwenza kahle noma ukwenza ngalendlela enze ngayo ukuthenga imoto kangaka kungase kuyifakele inhlabathi ephalishin layo ngoba ibisayitshela ukuthi yona cha iyazuza ngomsebenzi njengoba ibizuza zona imoto. Guys, empilweni kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi wenza into engcono uzama ukuthuthukisa impilo yakho kanti usuyigwaza ngowakho. To cut the story short, angisasebenzi kaHyundai. Izolo ngithe ngifika emsebenzini kuseni njengenjwayelo ngibiza umphathi, umphathi kwenzakaleni. Ngihambe ngiyochase ama-deals ami because bengibona ngathi umphathi ubhizi yabo uyangibiza aphinde yabo abe busy. Okay, cool, ku-right. Hayi vele-ke nkosi yami udayisa iy'moto ikhanda libe lihambe kube ngathi alithathi kahle. So ngithi hayi mhlawumbe umphathi ukhohliwe ngihambe futhi ngo-chase apha. Ngithi sengibuya ngifonela umphathi athi noma phuthuma edeskini lami again sis. Ngiyibuza ukuthi ngazikwenzakale because nasekuqaleni uthe phuthuma namanje usangiphuthume ngifike angihambise siye ofisini indaba mphathi noma sizamile nathi samile but kungaphezulu kwamandla ethu. Abaphathi abakhulu abasuka ema-ofisini la amakhulu bathi ubudlelwane bakho noHyundai buphelile. Ngithi mina hayibo kwenzakalani la yabo nami bengakholwa yabo. Ngithi mina kwenzakalani la mphathi athi nayi nanka amaphepha nanka singifihla iminyaka yami ukuze ngingibone singibhubhe kangakanani. Nanka maphepha contract yakho iterminatiwe.
Hayi mphathi ngithi benginenyanga embi nje last month kodwa ngikhiphele u6 and kule nyanga nginama deals ngize ngingcengele ngithi nginama deals awu6 akumavels phathi ngiyawudinga lo msebenzi ukuthi nginani nani ngiyawudinga athi mphathi nathi siyazi ukuthi uyawudinga futhi nathi siyathanda ukuthi uqhubeke usebenze uyabo kodwa kungaphezulu kwamandla ethu ngithi mina hawu aphezulu kwamandla enu kanti ngenzeni mphathi athi kumayelana nokuthenga kwakho imoto ezu4 shutha abaphathi abakhulu abaneme ngeze ukuthi khona usalesman othenga imoto ezu4 kube bengazi guys ukuthi mina ukuthenga imoto ezu4 noma ukuba nali ya saloon bekuzofaka umhlabathi eparation lami bengingeke nje ngerisk bengingeke nje ngiyifule bengingazi mina ukuthi akuvumelekile ukuthi ube nelinye ibhizinisi if uyabo usebenza lo msebenzi esiwenzayo bengitshe mhlamba akuvumelekile ukuthi ngingathiwa nangunoma edayisa imoto mhlambe ezinye mhlambe nangunoma ekhipha imoto ku dealership aqeda ayidayise labanye mhlambe ke lokho ke yabo bengitshe noma ngenza research yami ngithola into entsha bengazi ukuthi asivumelekile at all abuku ubhlungu obudlula ukuthi usumuva ama deals akho yazi ngike ngacabanga ngiyasho ukuthi uba uzoba nesineke selama deals ngoba wonke afuna i-attention yomuntu kufanele ngibheke umuntu onebhizinisi elithe ukuthi kuba dry khona ezowanika i-attention yonke le kodwa ke kukona konke ngahamba ngaya kumphathi omkhulu kwenzakalani ngixosha wasimphathi omkhulu sizamile nathi sisa ayikho into esizoyenza ngaphezulu kwamandla ethu kodwa mphathi kanjani ngoba yonke into isuke kade isayinwe yinina mina nje ukuthi ngizi kwa ukuthi ke phela ngeke ngilonge challenge nami umphathi okuwumuntu ongiphila isinko ngoba kube kuthiwa umphathi omkhulu akangibonanga yize umuntu ofanele lo msebenzi ngabe vele angisebenzi so uma ngichallenge lo muntu shuthi ngithi lesi sinko angipha sona sekuyaphela ngaso angazi yabo futhi akalokho eyalena le uhlale phezulu kodwa umphathi omkhulu wase engivulela i-computer i-email nje inegama lami lapha phezulu ukuthi sicela lo sisi ukuthi ngomhla ka10 aphuma phele kaHanday namanje ngisashokekile guys but angifuni kuze kube ngathi yini yani no isizathu ukuthi akuvumelekile ngiye ngaba kumqondo no ukuthi ngithi kunganjani bavele bazithathe imoto ngiqhubeke ngisebenze ngabe ngabona ukuthi akusasizi imoto zikegameni lami kwaphela kanjalo nje ngesinko kwaphela njengamanje angizazi noma ngifocus kwisalon yami noma ngihambe ngiye kulama dealership ake angibiza noma ngibuyele ebhizinisini lasekhaya lokudayisa udiesel angizazi ngibonga noNkulunkulu ukuthi nginawo nama choices engizothi mengithi ngizame kuona kukona konke guys ngibonga abantu abangisupportile kwijourney yami yonke kaHanday ngibonga abantu abangisupportile bonke kuwo wonke amabhizinisi ami nengisazowavula ngizobe ngicela ukuthi niqhubeka ningisupporte angisasebenzi kaHanday angazi ukuthi nje bethe abaphatha ngibuyele ekhaya mhlambe bawongifonela noma kuyokwenzakalani angiboni mhlambe nami ngibe ngingasenaso nesibindi nokujabulela ukuphinda because namanje angiunderstand futhi angikholwa kodwa ke kuyikona okuyikona ezinye izinto uyazenza uthi uzama ukuyiphilisa uthi uzama ukwenza impilo engcono uthi uzama ini kanti usuzigwaza ngowakho and uma uyigwaze ngowakho ke kuyake kugwaze kuzwele ngoba uwena ozigwazayo angizosho lutho ke oluningi guys ngiyabonga ukungisupporta nabade beshare ama post ami yonke into nje ngiyabonga angisazi yazi ngembe zishuthi aziphumuli uphuma emehlweni omuntu because kunini ngikhala nje ngikhala ngifanele ngabe azisaphumi kufanele ngisho ngabe kuthiwa ukuthi angikhale kuvele kuthi angihleke nje ngoba kanjani yabo so guys
kwabasafisa ukuthi mhlawumbe bangisenda ama-documents basho ukuthi cha ngibabhekela imoto bakhona o-salesman abanye bayikho active kwi-social media ngizonirefela nje kubantu aba-right. Phinde ngibonge uTsibi usiphe ngiphe ithuba ngiphinde ngibonge kumphathi wami omkhulu e-ofisini uMr Francis, mase ngiphinde ngibonge uKhuboni uPhathizwe nakuma-colleagues ami. Guys, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngiyanithanda, ngiyabonga nje kakhulu. Nabangisaphothile ngeke ngikhohlwe-ke, abangisaphothile ngibonga kakhulu guys, because nilifezile iphupho lami. Ngaba zikho lezi moto engixoshelwe zona kube kuthiwa bangakhona, ngaba yikho leya saluni kube kuthiwa ngizange ningi-support. So konke enginakho kungenxa yenu. Kwande nala nithatha khona, ingako ngithi noma ngesontweni ngifike ngithi lo mnikelo lo wokuqala owabo bonke abangisekayo kwindlela yami yokuphanda. Mase kuthi owesibili, Nkosi ngicela ubusisa imizamo yami. Owesithathu, owawo wonke umuntu ongasebenza emhlabeni ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga amkhanyisele, amkhumbule. So nje ya okwamanje mina nokudayisa imoto ngisazophumula guys. Sane-trauma, ngithukile nje lokhu ngempela cabanga ngithukile ngishokekile nina. Ngazi ngishawa guys, like ngisho you know, but-ke akusenani bafethu. Kubantu abasebenza kuma-car dealership siyacela ukuthi kube ibona abazosichazela kangcono ukuthi ikhona yini into nje ukuthi mangabe usebenza kwi-car dealership kunemigomo nembandela efana nale engamelanga uyeqe, njengoba intombazane ithi iqoshelwe ukuthi ize yathenga imoto zaze zaba u4 abaphathi basebekhala ngokuthi cha indlela owenza ngayo siyamukeli ayamukelekile ekhampanini. Siyacela nje ukuthi ke ushayise ngomoya ususifakele inhlabathi epolishini lakho ngalokho. Siyacela nisichazele ukuze nomunye osebenza kwi-car dealership eyobese eyothola ulwazi ukuthi angeqi kululayini onjena nala. Kodwa mehlabela phambili ke mbukelo kwezinye siphathele zona siphathele lezi zikaphakela umthakathi hamba nensizwa laphana umzimba okhalumela umfoka Gumede njengoba bebimezemezela umhla ka-16 June ukuthi bona bazosebenzisa uqala umkhankaso wokuthi bavale amasonto abantu bokufika o Men of God the Great Papa bazowavala ke baphinde bavale nephasa shop zomkhulu abadayisa umuthi wesintu balwa khona nomkhulu bemali esheshayo. Bonke abantu abalapha eSouth Africa abadayisa emakhemesi out bakhona abantu base-South Africa abasebenza nomsebenzi bonke abanamasonto. Ngomhla ka-20 sinomhlangano eThekwini sithi 072 7746107. Lokhu kumayelana nama-multi shop, kumayelana namasonto. Sizokhipha bonke abantu abakhona eSouth Africa abamasonto nabemithi. Inyanga ayihlangane bafowethu. Yikho nje ngishoyo silapha abanongoma ngiphethe umfowethu uPhakela Mthakathi. Cha ngempela bafowethu amasonto awavale inyanga ngomuntu abantu abadayisa imithi ufika bedayisa nje imithi engadayiswa lapha ezweni, ngoba kukhona imithi ongeke uyidayisa unyaka wonke. Khona umuntu udayiswa ngesikhathi esithile kuphela. Kodwa manje ngenxa yokuthi le mpilo ezitolo ibhalwa omuthi shop seyibhalwe seyithathwe ngabantu bokufika nakhona lo muthi akuwona umuthi, akubhaliwe ukuthi muthi shop, kubhalwe ukuthi muthi shop bese kuthiwa leyo nto leyo kuzoyithola ngaphakathi right. Udayiswa lapha mfethu izinto okungafanele idayiswe, udayiswa ichitho, udayiswa onukani, udayiswa zonke lezi zinto othola ukuthi isichitho nje uma ngabe umuntu ethenga isichitho lapha kulesi store ngokomthetho into efana naleyo ayingene ekhaya. Kodwa manje ngoba umuntu uyifaka esikhwameni uze uyongena naye ekhaya, manje le mithi le edayiswa kulezi zitolo eyidayiswa ngabantu bokufika amaSomali namaBangladesh nama-Ethiopians nezinyanga zakoKongo nako-Nigeria abazazi lezo zinto, vele bona bangabathakathi, abazona inyanga bangabathakathi, banika imithi okungafanele ingene ekhaya beyithathe lo muntu amaqaqi iqaqi alingene ekhaya, kodwa bakudayisela umuntu othakwe ekhaya, idungamuzi alingene ekhaya, ichithamuzi alingene ekhaya. Kodwa manje leyo mithi uthola ukuthi iba khona kulezi ithako zemithi yabo, bese uthatha umuthi wena ungwala kwaNongoma, uthatha umuthi ongena nawe ekhaya, ubhidlike umuzi uphele nyanga. Manje sifuna ukubuyisa ke bafowethu uma sikhuluma impilo laba bakhona bathi Mzimba abathi hayi thina sikhuluma thina ngama-truck shop sikhuluma ngama-industries.
ukhuluma phela ngama-industries. Asibone abantu abaseduze kwakho, asibone abantu abaseduze kwakho bekuma-industries. Njengoba ethi uMalema nje yena akakhulumi ngama-tuck shop, akakhulumi ngemisebenzi, ukhuluma ngama-industries. Sicela ukubona abaholi be-EFF, sibona abaholi bawo wonke amalunga onke e-EFF nama-industries onke sizosebenza kuwona ukuze sibone ukuthi ubani oqamba amanga umdala inkukhu neqanda. Asisukudlala abantu la ngomhla wesibili ngomhla ka-16 iy'nsizwa ziphelele nakwaNongoma zonke ekhaya, iy'nsizwa zonke iphelele kwaNongoma sizothatha umthetho wokuthi ngomhla ka-19 emthandazweni sizothini, ngomhla ka-30 kuyothini, ngoba kufanele sibatshele abantu bakithi laba Nongoma. Usekhulumela uPhathi Mthakathi, nami ngibheke eThekwini manje, kodwa kusasa ngiyabuya ngenxa yokuthi mhla ka-16 sobe sila mhla ka-19-20 sisentabeni yezulu emthandazweni, iy'nsizwa zonke siyothandaza, siyofushela umhla ka-30 njalo ukuthi bafowethu asihlanganeni. Okunye okubalulekile, ningakhohlwa bafowethu ukufaka isaphothi lelokhu niyifaka njalo. Njengoba silapha entabeni nje sizobe kufanele iy'nsizwa zidle lapha, kufanele iy'nsizwa igeze lapha, kufanele iphuze amanzi lapha. Ilapho enizobona khona ukuthi lo mnikelo o-20 o-50 enibafakayo benzani. Ilapho enizobona-ke mhla ka-19 2020. Uyahambisana yini nalo mkhankaso kaPhakelo Mthakathi nomzimba Khwalimali ufaka kumede wokuvala amasonto abantu bokufika omen of God abenza izimangaliso ongakaze uzibone ongazilindela kuJesu uqobo lwakhe, kanjalo neziphaza zomkhulu abadayisa umuthi umkhulu bemali esheshayo uhambisana nani nakho, njengoba sazo ukuthi nigijima nekubona nyoba nikeza izizumbulu zeimali, nithenga imali ngemali nina abantu base South Africa komkhulu bemali esheshayo. Nibuye selizokhala futhi mangabe senithi ayisebenzanga into ekade nithi izonikhandela imali, senithi naqola kube kuyinina enahambisa imali bona. Niyahambisana nalomkhankaso ozoqala zokuthi kuvalwe amasonto, kuvalwe iphaza shop edayisa umuthi. Simangazwa udaba lensizwa laphana ekhala ngomkhwanazi ukuthi umkhwanazi ucambukela endabeni zayo zobukhosi, ukuthi ubukhosi bakuphi konke lokho uzokuthola khona lana. Ithi lensizwa umkhwanazi akashawe ngo-38 bullets mangabe nimthola, ngoba uke wazama ukuyiqhatha ne-NIU, uke wazama ngempela ukuyisa kagoqanyawo kodwa wayihluleka. Ithi nje into ethi phoyisa uyinyanya udu lo mfokazi, uthi nje qedani ngabomthetho, qedani ngokuphakela ngomkhwanazi nimphonse u-38 bullets, okuyinto eyisimanga kakhulu ke leyo ukuthi hawu ngabe le ndoda enhlokweni iyaphila na. Sicela ukuthi abaziyo basichazele ngayo ukuthi ngabe kusuke laphi lento ethi kuchazwa ilinzinzi. Cha ngenzela into elula-ke la, bengithe ngicela ningibulalela umkhwanazi ngoba manje umkhwanazi ugeneral wenu lo kuyavela ukuthi lo umbulali. Ngithe ngicela ngihlabela yena ngo-38 bullets bese nishona lapha eGreenwood Park nokapteni wakhona lapha uney'mfihlo emhlabe ngo-38 bullets nayo, ngoba manje labantu laba ne-NIU ayikho indaba yayo. NIU yafika kumina yangixhaphaza, yazama ukungidubula, yahluleka, yabo. Kahle kahle umkhwanazi uyazi ukuthi kunodaba olubangayo olulwisayo, yabo, okubangwa imhlaba. Mina ngiyinkosi lokho, inkosi nje, yabo, yale Harding. Umkhwanazi unodaba, unemfihlo, uyangibulalisa. Ukhona usedutshulwe ngo-5 bullets, nabo ngifuna babulawe. Ngalokho ngenzeka isilima, ngilokhu ngishoniswa le nale, yabo. Kuthiwa ngiyinkosi, kona ngiyona inkosi, kodwa manje kuvelani? Kuvela amakhosi. Mina ngicashisiwe lapha phansi ukuze ngibulawe. Umkhwanazi lo general akasule noma abulawe kwanamhlanje, ngoba manje ngilokhu ngilinda into ebhedayo. Mina angiphili ngalutho nje, angiphili ngalutho. Akabulawe noma asule, bamhlaba u-38 bullets, uyisigebengu, usebenzisana ney'nkabi, kusabanjisweni nangazo namanje. Mina ngiwineli lo igama leli trendayo, sekuhlanganiswa konke nokwemhlaba. Manje sengiyinkosi manje ngoba kudliwa izinto zami, nebhosi yama-Hawks nihlabe ngenhlamvu nayo. Ayikho into eniyenzayo nje la emhlabeni. Emaphoyiseni ngicela ningivalele ngehlahla, ningivalele ngehlahla. Ne-NIU kahle kahle ababulali nje, ababulali, hhayi ukuthi abantu mhlawumbe abasiza imphakathi, cha, ababulali. Mina ngalonto nje lenye into la, into ekufanele ngabe ngiyayiholela, ngiyiholeli leyo nto. Ilo u-congratulation wakhona ngawuthola ngoDisemba odlule, kodwa kafike lutho kumina. Ngibanjwe yini le NIU? Ilo mfana lo wesithwalo, isithwalo ngikhuluma naso, ngikhuluma nabo la bekhona bangenza isilimo, bajabulela ukuthi ngivuka ngikhuluma usuku nosuku. Animhlabe ngenhlamvu umkhwanazi afe naso.